Sanibonani. Le nkulumo yami le ibheke kumakhelwane. Ngathi ibheke kithi sonke ke ngoba singomakhelwane nathi sinomakhelwane. Ake ube umakhelwane weqiniso. Ake ube umakhelwane oqotho. Ake ube umakhelwane onobulungiswa. Ungabi umakhelwane oyimenemene, ungabi umakhelwane oyifake, ungabi umakhelwane oprethendayo. Mawufunda umbhalo uthi thanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Ngikukhulunyiswa yini lokho bafowethu? Ngizonitshela nje indaba ezimbili ezibhlungu kodwa ezenziwe omakhelwane. Angeke ngisho ukuthi kuphi nendawo kodwa nawe wena okwenzile. Mangabe ubusakuplan ukuthi ukuphinde futhi kuyeke ngoba umakhelwane. Umakhelwane uyafana nomfowenu, umakhelwane uyafana nodadewenu, umakhelwane uyafana noma wakho, umakhelwane uyafana nobaba wakho. Umakhelwane uyafana nogogo wakho, umakhelwane uyafana nomkhulu wakho. Umakhelwane uyafana nengane yakho. Umakhelwane loyo. Lalelani-ke. La ngihlala ngakhona. Angeke ngisho ukuthi kuphi nendawo, kodwa la ngihlala ngakhona. Ingane yentombazane eno16 yahamba iya emlindelweni esonto Zayoni lengane. Yahamba iya emlindelweni lengane. Ya emlindelweni ngakusasa uma wayo mayevuka ethi uyoshanyela ibala. Wathola isidumbu sengane yakhe esangweni, imomozi ngekho, amabela ngekho, bamgubhuluta amehlo, bamsika ibunu. Makhelwane njalo loyo. Uma sekutholakala kuthola ukuthi ngempela umakhelwane endlini yesine kusukela kubo, umakhelwane owenze leyo nto leyo ocuye leyo ngane leyo. Incident number 2. Bafowethu. Incident number 2. Umakhelwane wabiza ingane kamakhelwane next door, bafowethu, next door. Lo makhelwane lo uthengisa inyama nepapa. Wabiza ingane kamakhelwane wayithuma endlini. Ingane ayiphindanga yabonakala. Wangena la endlini wayinquma lengane wayiqoba wayipheka. Bafowethu unembeza washona phe bantwini. Mayeseyiphekile bafowethu wathengisela abazali bayo inyama nepapa badla ingane yabo. Wathengisela omakhelwane endaweni bedla izingane zabo bengazi ukuphi nembeza, lokuphi uthando, kukuphi kuba umakhelwane. Uzomtshela lento ngoba eseqakekile ngoba phela ingane umuntu akanyiwa inyoni. Abantu bayasebenza isidumbu sothandiweyo wabo kanti negazi lomuntu nje lilodwa la ethini inhlabathi ngokomthetho liyazikhulumela. Uma sebexakekile manje sebeyaqala manje sebezocela uxolo. Ngempela bafowethu ucela uxolo lwani ungizwise ubhlungu obungaka. Bomakhelwane ake nibe omakhelwane abaneqiniso, ake nibe omakhelwane abaqotho. Uma ngabe ngingabala ngezonke nje izitori ezibhlungu ezenziwa omakhelwane komakhelwane, kungaphela imemory. Ziningi uyazazi nawe wena ozenzile nosaplan ukuzenza. Nawe wena esezenzeke kuwe uyazazi. Ake niqine enkosini bafowethu, ake nithandaze konakele eSouth Africa kuyabheda. Ngibhlungu njengoba ngikhuluma lento, niyangibona namhlanje angihleki. Ngibhlungu ngempela. Nginithanda nonke.